Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uphume ngebhayili ka-2000 umdlali we-Orlando Pirates uThembinkosi Lotshi kulandela insolo zokuginya isinqandamathe sakhe. uLotshi uvele kafushane enkantolo yemantshi eMidrand ngecala lokulimaza ke isinqandamathe sakhe. Kanti ke icala libe selihlehlisela umhla ka-18 ku-October kuyo lenyanga ezayo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Manje uqala usijonele likhasi ngiyakwamukela igama lami usibonga konke wakandwandwe. Baphatheke kabi abalandeli nabathandi bomdlali we-Orlando Pirates midfielder uThembinkosi Lotshi emva kweindaba zokuthi ke uthe waboshwa. Kanti ke lokhu kwenzeka nje emva ukuthi uThembinkosi Lotshi bathe ke bamsola ngokuthi uthe wabeka umuntu wakhe noma isinqandamathe sakhe isandla unokuphiwa emva ukuthi ke uphumile waya ndawo thizeni. Uthe mayibuya ke embuza ukuthi ke ngabe uphumaphi Lotshi wase ke ekhubeka ke wabe esemshanga empama wase ke ethi umsola ukuthi ke ube esemkinya futhi. Kanti ke ukhulumela amaphoyisa okay Makubele uqinisekisile ukuthi ngampela uboshiwe ke umdlali wayo iOrlando Pirates yena uThembinkosi Lotshi wathi ke uzophinda vele ke enkantolo ngazo i18 zika October ke bonakale ukuthi ke kwenzakalani. Kanti ke ake ngizwe mina uvula abantu abaningi ke lesenzo basigxeke kakhulu bathi ke into ehlezi ikhuzwa njalo ke yokuhlukunyezwa kwabantu besimame. Kanti ke abanye baphatheke kabi njengoba ke esithandwa kakhulu uLotshi abantu abaningi bayamthanda ngenxa yebhola alidlalayo. Kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngizwe ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina ngintathele ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke asiphinde futhi sihlangane evidweni elandelayo.